Sanibonani balaleli, igama lami nguKhomisile wakaMahlobo, ngisuka kwaNongoma Osuthu. Namhlanje ngizonixoxela ngestori sami, indlela engabuya ngayo emendweni. Ngikhulele kwaNongoma, ngafunda amabanga aphansi eMbimbeni Primary School. Ngaqhubeka namabanga aphezulu eMkhombe High School khona eMbimbini. Into eyenzeka, ngangineminyaka ewu-16, abasekhaya bangihlanganisa, ngafica kubanjwe umhlangano, ngihlanganiswa nomndeni wakaXulu. Ngokuthi kufanele ukuthi bengishadise uma sengina-18 nomfana wakhona kaXulu. Ngangenza u-grade 10 ngalowo nyaka lowo, ngangenza u-grade 10. Kwahamba kwimithi hhayi, kwavunyelwana ukuthi hhayi, ayikho inkinga, angilinde ngize ngiba na-18 years ngiqede isikole. Ngathi ngiqeda isikole, ngiyacabanga kwakuwu-December, onke amalungiselelo abantu bakaXulu bawenza, ahamba kahle. Nakuba ngangingakhululekile, kodwa kwenzeka. Kwathi sekufika usuku lomshado, kwakungekho lula kimi. Yebo, umndeni wawujabule, kodwa mina ngangingekho happy. Cause babengikhethelile ukuthi, babengiphoqe ngekani ukuthi ngishade nalowo muntu lowo. Sashada kwa-right, ngahlala kamfana kwa-right, sahlala nabazali. Kwaba ukuthi kwafika isikhathi sokuthi abazali bakhe umfana besakhele umuzi khona la esahlala khona, saphuma emzini omkhulu saphuma owethu umuzi. Umfana kwaba ukuthi usethola amatoho, wathi esethola amatoho wahamba wayosebenzela eMpumalanga. Ngasala mina ekhaya, ngabheka umuzi. Kwa-right nje, kwa-right, kwathi ngina-20 years, kwaqala umfana izimo zafika. Ngithi noma ngimphakele nje ukudla kwami engasakwamukeli kahle, engibuza ukuthi yini le engiyiphekile, esenalokho nje ukungigcona, esenokungigcona. Ngimbuza ukuthi hawu yini indaba yenkinga, angitshela ukuthi angihlukane naye cause yena usazoyifunela umuntu azomthanda. Lokho kwangangiphatha kahle, ngathatha isinqumo sokuthi ngihambe ngiyokwazisa abazali bami ekhaya. Abazali bami into abayisho kimi amazwi abawasho kimi awabangamnandi, ababuhlungu cause bangitshena ukuthi uma ngibuya la anginandawo, if ngibatshena isimo engibhekene naso. Kwangiphoqa ukuthi ngihlale ngibuyele khona kaXulu, khona ngingaphathekile kahle. Ngiyakhumbula ngaphuma ngikhala ekhaya bengitshena abazali ukuthi anginayo indawo. Ngahamba ngayohlala khona, isimo sasingavumi, ngahlala ngabekezela. Kwaze kwathi ngina-23 years ngakhulelwa. Ngathi ngikhulelwe, bajabula abazali bomfana. Umfana yena kodwa awangajabula, wangakujabulela lokho ukukhulelwa kwami. Cause vele wayelokhu ehlezi engikhumbuza lokhu ukuthi mina ngiyena owakhe cause wakhethelwa mina. Lokho kuhlezi kungangiphathi kahle, ngihlezi ngingakhululekile emoyeni. And indlela ayesengihlukumeza ngayo sesihlala emzini wethu, engishaya ebukisa ngami ukuze kube ukuthi if kuzofika abazali bakhe kufanele ngibe right, kube ngathi siphathene kahle, yonke into kube ngathi ihamba kahle. Ngizwa umoya wami ukuthi awukho right, sengibekezele cause ayikho into engangizoyenza cause ekhaya bangitshela ukuthi anginayo indawo. And kwangekho lula ukuthi ngitshene abazali bamfana ukuthi uyangishaya,
ungenza yonke leyo nto, akasanginiki imali, akasondli, sekuyimina engiy'hluphayo, akasabambi ama-calls wami. Nje sekunalokho uthando lwethu isingekho into ejabulisayo kimi naye. Kwaze ngathatha isinqumo sokuthi ngithathe ingane ngateta, ngase sengitetile ingane yami yomfana ngayetha ngokuthi uSimphiwe. Ngamthatha ngihambisa kugogo wakhe, umama kamfana. Ngamtshela ugogo ukuthi cause isimo asisekho right, ngamtshela ugogo ukuthi ngithele umsebenzi eGoli, sacela ukuthi asale angibhekele umntwana. Ngesimo sokuthi ngangasakwazi ukuthi ngikuyibheka mina cause imali ngangasayitholi kahle. Umfana wayese eney'ndlela zakhe, esenokungigcona, ngingasakhululekile. Ngamshiya kuSimphiwe kugogo wakhe, ngahamba ngaye eGoli. Ngafika eGoli, ngahlala emgwaqeni for 5 days cause ngangihambe vele ngingenaye umuntu engangizohlala naye. Kwawukuthi ngangibalekela ingcindezi engangingaphansi kwayo ngaleso sikhathi. Ngahlala lo 5 days emgwaqeni. Kwanomunye nje umama engeke ngikwazi ukumdalela igama lakhe, owangithatha wangihambisa kwakhe, wafike wanginakekela, wangenzela amanzi okugeza, wangilungisela nje yonke into, wanginikeza iy'mpahla zokugqoka, kwaba ukuthi ngi-right. Then sahlala phansi ngamxoxela sonke isitori sami ukuthi kwenzakalani. Kwaba ukuthi-ke uyangemukela. Ngithi ngizame-ke ukufonela ekhaya, ngithi ngifuna ukubatshena isitori ukuthi kwenzakala ukuthi kumanje angisekho, kodwa abazali bami konke lokho bakushaya indiva nje, bangaba nandaba nami. Uma ngithi ngiyazama ukubafonela ngabathola usuku olulodwa, uma ngithi ngiyazama ukubafonela sebengibhlokhile, ayikho into abafuna ukubahlanganisa nami. Okwaze kwangifikela ukuthi ngibone ukuthi mhlampe kwakukhona i-deal ababeyenzile ngami cause abazali bami base bengenandaba nami. Inhliziyo yami yabuhlungu, ekhaya ngingasabatholi, uma ngithi ngiyabafonela ngingasabatholi efonini. Kwaze kwabuhlungu cause ngabe abafowethu nodadewethu ngabafonela nabo ngabatshena ukuthi kwenzakala ukuthi kumanje ngiseGoli. Kwaba buhlungu shame umoya wabo, kodwa abafowethu nodadewethu abaze bangilahla. Ngaqhubeka ngahlala nalowo mama lo, kwaba ukuthi ngithola itoho. Ngathola itoho lami, ngangisebenza ukuba ama-cleaner nje, ukuba u-kitchen girl. Ngaklina, ngisebenza ukuklina. Hhayi, ngabona ukuthi hhayi eGoli impilo ngathi ayisekho yinhle. Umkhwenyana wami esenakho ukungifonela angithrekenisha athi lapho uyongithola khona uyongibulala, angithuke ngawo amagama, angithuke. Kodwa ngoba inhliziyo yami yasidelile, senganele ukubekezela, ngangasenandaba, ngangisho ukuthi noma la ngihlangana khona nawe ungangibulala, angizukukumankinga cause kuyobe kufezeke iy'nhloso zakho. Ngabuya eGoli, ngeza la eThekwini, ngeza la eThekwini kumngani wami, ngafika owaseMzinyathi. Ngafika naye ngamtshena isitori, ngamxoxela kahle phela cause ngangasakwazi ukuxhumana nabantu. Ngesimo sokuthi ngangithi noma ngiyafonela abangani bami, le ndoda le ingishaye, ngingasakwazi ukuxhumana nabantu efonini. Ngafika la ngahlala isikhashana leso, ngahamba ngabuyela emakhaya emzini wami la kaXulu. Ngathi ngifika ngafica ukuthi umfana lo usekwazi ukufaka intombi emzini wami, endlini yami, ekamereni lami. Ngambuza ngalokhu, engitshena ukuthi mina angiyena owakhe, ngowabazali bakhe. Yena wayengahlangene ngokuthi mina kufanele ukuthi ngishade yena wayesanomuntu azomthanda. Ngamtshena kodwa asihlukananga, kwaba yilokho. Wangibuza wathi ingane yakhe pho ngaze ngiyishiye kanje, ngasho ngaxolisa lapho, ngasho ukuthi ngiyaxolisa. Kwaba ukuthi ngiyitheleke, wayehlezi vele nakho ukungishaya-ke. Wayengangishayeli phambi kwabazali, wayethanda ukuthi nje singathi singaba sobabili, angishaye. Angathatha isinqumo-ke, ngabona ukuthi hhayi ngangami la. Bahamba babuyela eMpumalanga, ngabuya nami
ngatshena uma wakhe ngamtshela ukuthi ma ngisayozamela amatoho eThekwini ngoba angeke ngisakwazi ukuphila le mpilo le. Because isimo esengaphansi kwaso njengamanje angifuni ingane yami ibone ukuhlukumezeka kwami. Angifuni ingane yami ibone ubuhlungu esengidlule kubona. Njengoba nje ngila eThekwini ngafikela kumngane wami eMzinyathi ngazofuna amatoho. Njengamanje ngiyabamba eShoprite, ngiyabamba nje amatoho. Ngiyaphela lapho. Ist der Black Live TV.